Siyabonga abantu beDlakadla Media. Sicela ukuthi nisubscribe, nifollowe and comment. Okay, and ningakhohlwa ukusubscribe, manibukela ivideo, niphinde nilike, niqhubeke njalo nisifollow. Angilithathe leli thuba ngibingelele ababukeli nabathandi beDlakadla Media namhlanje fakazi. Siyabonga ke kubabukeli beDlakadla Media. Siyabacelela ukuthi ke iDlakadla Media ayiqhubeke ithuthuke. Bafowethu, siyacela ukuthi nilike, ningabuki nje kuphela. Makwenzeka kufika ithuba lokuthi kuvela i-advert while usabuka, ibuke leyo advert leyo, izokwenza ukuthi abafowethu bethuthuke, yenza ukuthi umsebenzi uqhubekele phambili, ungashoni phansi. Sithi phambili ngeDlakadla Media, aqhubeke kanjalo. Siyabonga kakhulu. Siyabonga.